Ndiyawalk. Hayi fane ekhaya, kuhamba kahle mfethu. Awangibiza ngoDawoka manje, senguDawoka mina, salazi igama lami mfethu. Hayi wena msheli mfethu, ukuthi amajita ayakhala ngawe yabo la eroundini, ukuthi hhayi angathi awupheli estradini yabo. Uhlezi u-up and down angathi amabhola eloso. Awamajita oba manje lawo majita. Kube inhlanhla nje bangasibona olusanda lapho. Hayi wena mfethu, wena msheli, ukuthi nawe mfethu, nawe lento akufanele kuyiyeke yabo, lento yokuthi awusapheli emgaqweni. Angathi umgaqo mfethu uma ungahambanga kuwona wena angathi uyahola nje indlela owenza ngayo. Hey nawe fanele kanti ngithi ngibizela into esile nje yabo, ngiyaphutha ngisawabheka namajita la ezansi. Futhi naye izolo khona ingane engiyibonile nje yabo emgaqweni hlala ngala. Manje ngisafuna nje ngithi ukudlula lapha ngakubo ngiyibone le ngane ngoba manje eyi ngifuna ukufana noma i-CV lapha yabo. Manje ngitshela ngamajita engawazi ayi. Yazini msheli mfethu, ngoba uthi uyayifaka mfethu, ujahile, hhayi ifake mfethu, kodwa mfethu ngiyakukhuza ngale nto yakho yabo, ngiyakukhuza mfethu yabo, ilongo wakho mfethu yahlula oMandela, le nto oyenzayo mfethu iyeke mfethu. Hayi yabo mfethu, uthi ngiphuthume ngoba nawe ungitshela vele ney'tori ey'ngaphelele yabo.